Mlazi. Siyabonga Ndunyazi ukugcina kuze kube namhlanje. Sibonga nje lokuphila. Kuze kufike lesi sikhathi sonyaka. Amen. Seyikhulumile ke lezi insizwe endala. Akukho ke mina ngizokukhuluma okuningi ukuxoxa nje la akade ngiziwa khona. Bese ngiyashanela uhlale phansi. Amen. Amen. Ngelinye ilanga lapha eMtuba thola umzi kababa lapha eThokoza okuthiwa iThokozana. Ithe insizwe yakamavundla yake yathi kumenyeza isonto kwase kungena indoda ethize. Uthi yangena yaqala kobaba ithi umuntu yayifika kuye yayifika ibuza igama lakhe alisho noma ifika ilimemeze bese yavuma lona ukuthi hayi ngikhona. Wabazungeza obaba wabaqeda waya komama wabaqeda waya emakhosazaneni wababhala wabaqeda. Uthi wathi mayesefika ngasesangweni wathi sibalibani ngicela ungiphathelele lebhuku abazofika mayisiqalile inkonzo babhale kodwa ngazi noma babhaliweni ngokwesabatha. Ubudeke maNazaretha kubo kaShembe. Amen. Amen. Ungenzeka mhlambe mina ngakhe ngakulesi yasikole ngabe isikole ngabe yile sivela lapha kuseduze eThempelini akungithathi ngisho 30 minutes ukuya khona. Kodwa ngiyafika umshumeli isonto eselimemezile. Futhi nokuqhamuka kwami akukhombisi nokuthi mhlambe ngiyayisola. Uthi omunye umama ngelinye ilanga yake yathi menyeza inkonzo ebuhleni kuJulayi. Uthi yamenyeza inkonzo uthi ngalibona isonto limenyezwa. Uthi bonke abantu abathi amen mayiqeda umshumeli ukumemeza isonto. Uthi lavele laphakama iThempeli lashona emkhathini. Hayi maNazaretha ungaba umakhelwane weThempeli kodwa mhla usuhambile emhlabeni kuyoba kude. Amen. eThempelini. Liyokhela mhlambe liyobe ngangokusuka la uya kwaMhlaba yalingana uhambe 5 hours uya khona. Ngelinye ilanga kufika umama enkosini unyazi lwezulu. Mama baba ingane yami kathi sina igaza nensizwe yasekutheni kodwa into engibhekene nayo ingane yami ithe mayibuyela umkhwenyana wayo ebuyele emsebenzini wavele wafika emsebenzini washayiswa imoto wayisiyadlula emhlabeni. Uyabuza ubaba uthi hawu ingane yakho wena ibili iNazaretha nomkhwenyana wayo. Uthi lona cha. Uthi hayi thina boShembe vele thina boShembe sinesikhwela sikwazi ukuthi isikhathi ingane siyikhulise iye kumashesha kungena igide yonke imigidi kaShembe izibe nemvunulo ewu7 yabe kwaUShembe bese kuthi kade kugcinele mase kufanele yogana umuntu ongelona iNazaretha. Uthi vele leyo ngane yakhe umkhwenyana noma ngathi uphilile noma kuthiwa akaphilanga kodwa labo bantu ayikho into ebizobalungela ngoba thina boShembe sabe kusiqalekisa ukuthi intombi yakuleli bandla kayigani ngaphandle nensizwe yakuleli bandla futhi kayigalwe ngaphandle. Amen. Kodwa wena uyalungisa ulungisela abakhongi bayesa bazothatha ingane yakho eyinkosazana. Uthini ngalesi yasandle sabeka uShembe enkosazaneni esikhathi inkosazana mayizofika emzini okuphakela imalasi okuphakela ingulube uthini ngaso le angilose esikhathi inkosazana. Hayi indlala yake yabathu insizwa yalapha esikhawini ekade yadlula emhlabeni. Uthi ubaba ngiyambona usibalibani usesigodini sosizi uthi uyamdonsa wangaphuma ushawa icala lodwa ukuthi wamukela inkomo zendodakazi yakhe ilotshola umuntu ongakholwa. Kamala angithi bathi
ngcono kunathi. Thina nje indaba yethu ayikho. Ngoba sazi ukuthandaza nje wani wena. Kodwa thina sikwaziyo ucingo lalapha ekhaya inamba kaShembe Manazaretha u4 o'clock u9 bese kuba u6 bese kuba u12 ebusuku. Asazi ke wena uthi umfonela kanjani. Noma wena makufonela uShembe makufana ufonela uShembe yazi khona umuntu oba yiNazaretha avelelwe intembi mayisimvelela kamcabanga uShembe ucabanga omakhohlombe inyanga zangakubo. Akanandaba ngibala umakhohlomba ke ngoba wangapha ngakithi angiyazi le yangakini uyayazi wena lo ihamba ngoba wena umuntu noma egula noma yake yavelelwa inkinga enye insizwa uyithi le yansizwa abantu babefike beyitshele hawu mfokashezi yini ungahambi uyobheka izinto enje ziyabheka usho iNazaretha linaneshluthu size sababomvu. Akasho ukuthi mfokasheza uye kuShembe ngoba uShembe wangayilungisa into enje. Bangaki ubalele enyangeni yakhe umakhelwane. Ungabasi kuShembe. Kwala noma uShembe la eJudiya wena make kwakhula umuntu nje uthi ake siyobheka. Ubhekwana abantu bekhona. Yini nibhekana? Ngoba umfundisi uGumede uthi ngelinye ilanga kwake kwashonwa emndenini wakubo uthi kwathi makudlulile kudlula ubaba othize uthi wawusiyaphuma umndeni wawusiyobheka wafika umbulalo wamkhomba phakathi uthi sangene esangweni sambisana safika esangena uthi kodwa mhla siphume esangweni omunye waphuma wabheka le omunye wabheka le yayisiyaboshwa le ndoda edlulile emhlabeni ukuthi sho umndeni ungazwani. Hayi bhula nawe ngoba uyathanda. Mhlambe futhi babhulelwa uwe. Hayi ku-right. Phinda hlole ngesiNazaretha uyashaya yena ubuya bize noShembe. Yayisizilonyana. Kuthiwa wayesiyafika lo baba odlulile emhlabeni wakhuluma noyedwa wathi sibanibani hamba utshela umama kaSibanibani ukuthi akathatha imbuzi ayibeke lapha ihlatshwe lembuzi uma Sibanibani athatha iqatha nami ngithatha iqatha naye athatha iqatha ngizobe sengiyangena mina ezulwini ngoba mina ngibhajiwe kuthiwa ngasho umndeni ungazwani lo hlakazwa uwe. Angithi awungeni nje wena kwaMasibanibani ngoba nibanga lento eniyibanga sekaze kwangena ngisho izingane nazo ayisangeni kwamamncane ngoba zazi ukuthi umamkhulu waxabana nobaba. Mina ngazi-ke ingane engene indaba kamama nomamncane ukuthi inganeni noma umsanganyana nje ithatha ingqondo kamama wayo ithatha ifaka lapha kuyona. Thina ke zala zinsizwa thina lezi insizwa nje ngihamba nazo ziyamazi uba mhlanje ngamana amakhosikazi. Kuyenzeka uthole ukuthi umamncane mhlawumbe wesibili noma wesithathu uhambile waye ebuhleni silishaya ucingo kuphi noma fone na umntana nami ngisebuhleni ngizohlala umhlangano ngithi hayi kulungile uboshoshotha ngakho. Wena nje ukwamamncane ngoba wazobangisa ubaba ngazi-ke bona bangcono babanga ubaba wena ubangani yini lo ibangayo wena ngoba nawe usazogana babangane futhi babange wena. Uyazi khona izinto ezenzayo lezi izinto sizenza ngoba sazi ukuthi thina mhlambe zirayithi abanye benza izinto umuntu ngoba yenza yedwa into ayicanti ngeke ayizovela. Uyabona nje le yakho ukuthi uyahamba uyiNazaretha baphumule nje ngobula. Kodwa kuzoshaya u6 ubuye uze sontweni ubuye ethempelini baqale bathi awu nangoke Nkosi yami akusezukulala. Abaphumule uwe. Noma khelwana bangenelani nje kodwa kwaba neNazaretha pheka. Ilona labakhatha. Engani iNazaretha liyakwazi ukuthi lifika kukhulunywa kabi
Kwenziwa yini wena uhlangane neNazaretha nabantu abangakholwa? Wena emndenini waficwa kungazwana wafika wena wathi wena hayi iqhubeka ilime ziye phambili. Engabe wena uyalamula ngoba uyiNazaretha awulamuli wena. Uthayilwa iqhubeka. Hayi yazi ukuthini? Ezakusiza noma ezosiza mina. Uyabona nje ngoba ungazwani noSibalibali. Fikani nihlale phansi manje noma ngathiwa kwabheda yena fika uxolise. Amen. Mangathula manje. Avelathi nje uNkulunkulu ngiyayinqamula ke icontract ya terminate. Yaphela. Yokuphila kwakho. Uvele uthulele lapho ushamba thumela lo muntu ongazwani wena naye. Athi haya umhlangabeza angithi uyazi ukuthi ushamba uthuma umqondisi akhanyisa indlela yakho. Avela athumela ongamfuni. Zoshona. Zovuma kulande. Ana umfuni nje. Khona nje la insizwa ayizwani nabafowabo. Akangeni kwamfowabo. Kodwa thina siyazi ukuthi wena woba uhlala eGliphu nje umfowenu ehlala e17 mhla ufile thina into esizoyenza sizokutshela Sibalibali umfowenu ufile hamba umlande lapha e17 uzomthatha kanjani ngoba nina nizwani naye anikhulumisana futhi waze washo wena uyiNazaretha ufaka ingubo emhlophe usho ngesihluthu wathi wena noma ungafa ngeke ngize ngikuthinte kusho wena uyiNazaretha. Angazi ke ngoba nenkomo lapha ayiphephanga. Thwala amaNazaretha nje ebusuku. Nazaretha nje lebe inkomo. Ungambona engathi unazo nje zandile, uyithatha ngapha endlozini zingamathole, ukhulela hayi ngoba nenkomo eziningi uyazeba. Kodwa iNazaretha lo muntu. Abantu abangakholwa ubona ngathi abafuni ukuze esontweni hayi kuvimbe wena. Bazosonta kanjani nawe webe inkomo zabo? Ngoba wena webe inkomo wena futhi awunandaba utsheleke. Emafonini niyawabuka amafoni la. Khona indoda yesihluthu athi lele phansi lapha beyishikisa ngentshebe phansi abafana yebe inkomo. Kodwa inhlali futhi. Wena ungasonta nomuntu webe inkomo zakho. Vele zona intshotshelwane inkomo. Ungambona nje namakhosikazi amaningi nama ungalandela hayi sisona isibaya kanaso kodwa uganwa ngani ungenankomo ngoba uyithengi siyakwazi. Thatheza abantu ebusuku. Nalento yethu insizwa nje sengihlala phansi. Yokuba nekhono nje lokudlala ngeingane zabantu. Wena wazi ukuthi nje mayike yafika intombi awuyiyeka idluli futhi kuwe. Kodwa uma umfana ezungeza la isangweni ekhayini efune yakini ubhilika ibhadi. Kodwa kulezi ezabantu nekhono lokuyithatha ezabantu. Unakuphukeza ezilimo wena sihlakaniphi ke yakho yakini ufuna isale. Sibe intombi igide lezi ezabantu wena odlala ngazo. Hamba uyimithi. Uyocela nje wena ubeka imali. Kodwa kunengane lapha emva kamkhokheli. Ayigidi ayenze hayi siyakwazi ukuthi wena ngoba kuyiwe eKhanani nje awukho umgido ozosala kuwo zoyigida yonke. Kodwa lengane yabantu engagidi ngenxa yakho uthini yona ngayo? Ayi makuthiwa kahlabelela unkuzana. Abalela kunyakaza idlala. Ngazi umthembe. Alisigebengu nje. Sitshelile intombi ukuthi ngiyesa. Sesontweni. Nayo ke naye makwahlabelela lesigebengu sayo, hlabelela izivibrate. Hlangela igebengu zizoganga esontweni. Angithi nizoba nihagana nje lapha ekuhleli kuthiwa intombi yakuleli ibandla kayihlangani nensizwa bengacelene kodwa nizobe nishaya amahaki lapha nithi ayithana hayi sohlangana kubaba mkhulu woza sengikhona shigebengu yona mama ingane yakhe nje ingasonto isaphe emhlanganweni ngoba uyayazi ukuthi ayisonto hayi mhlawumbe usazolunga ukuthi isigebengu esihlula wena la igcekeni bese ucabanga ukuthi lo muntu usazolunga Yaka
zathathu ingane ngihambile namkulu wesihlanu kanti umhlangano usezweni lakithi lapha kwamhlaba yalingane wawulapha ehluhluwe wayesiyasithathu sithi sisiwami omdala oyigane ngapha embazwane mawuya komanguza uyabuza ukuthi ziphi ingane ngathi mana sisi ziyasonta ufuna ukuthatha igebengu uyilethe esontweni sothi sithi siyezwa kuthiwa hawu seyintshontshile endaweni ethile uyamanyeza hawu sibalibani webilo hayi wasejozile enhlanteni ithempeli umshumeli uNdlovu umfundisi uNgubane uyiselo lithathe ngamabomo uthi ufuna liyokukhela amanzi uthatha iselo lise esontweni naba abantu bafuna ukungena esontweni kodwa bazofika onke lamanyala esiwenzayo la esontweni bafika bayitshela nawarathi kanti abhayi ningasinaki bosisini yeso sesiyagula thina kodwa sigula sithanda ushembe uyinkinga kumuntu owona umthetho esewazi 1024 happy siqondane ukuze sivuselela thanda nokwenza okulungile singaye ukuhlangana njengaba basijahe emshadweni akekho shada yahamba nje kahle yabona khonto ngathi wazama lapho enqoleni kodwa wasesho waphuma kodwa ke sinenge nje sibone sofika kunabantu abangamaNazaretha sebeze bajwayela uyibalile lento babuncu bengafuna ushebe kodwa yabo ubona ngisheza isiphethe avela afika nebhluku elibomvu lesuthu fake ebomvu phezulu fake ezansi ibhluku elibomvu hala pink saze sanenkinga esontweni hayi ningasinaki nina nje enisalandele nithanda ushembe ningasinaki siyagula ukuthi nje sigulela ngaphandle sibhedlela ngoba akekho nje ongazi lapho ukuthi ishwethele imhlophe ngesabatha kugqokwa lo kodwa bawafakile benza ngamabovu izothini nalento ukuthi nje wena njalo mawuphatha izidlo wena unedrink nje kamshumayeli uyazi naye ukuthi unedrink yakhe akazi ukukutshela umthetho ngoba uyazi ukuthi kusasa akeze ukuphuza udrink akazi ukwazi ukukutshela umthetho ngoba wena ukabona ngemoto isimile esangweni uthi uthini athi baba siyahamba siyegoli hamntana mawunamali uthi ayikhululeka ngemali yomcrosseli yoziyofika egoli uzokutshela kanjani umthetho ngisho usubheda uyazi ukuthi ngeke umse emhlanganweni ehamba mahala for free khona siqonda ukuze sivuselela ukuthanda nokwenza okulungile singaye ukuhlangana njengabanye kepha siyalane kakhulu lokhu nibona usuku lusondela uma sona ngamabomu sesilazi iqiniso uyabona nje ubona iNazaretha ligunda isichiko akulona iNazaretha nje lele lihamba nathi lithanda ushemba asigunda isichiko la ekhaya ngasigunda nje phela noba uzala umkhokheli wazi ukuthi uphethe umthetho noma uzala umshumali ngeke kwenzeni ukuthi okulungile so ke sibone thethuneni bayo bebekhona uma sona ngamabomu sesilazi iqiniso akusekho umnikelo ngesono kepha kusihlala lokulahla okusabekayo yebo ulaka oluvusiweyo oluzoqeda abaphika owadela umthetho kaMose wafa ebenahawela uyabona nje bosisi nina nithanda ukulandela ushembe ningabanaki laba abafaka bomvu amaduku kusasa leblue ningabanaki bagula ningayenzi la ekhaya limhlophe la ekhaya amen nebhlukwe insizwa limnyama uliyekelele lalo wazi ukuthi mina ngizala umfundisi ngeke ngenze lutho ngoba phela uyakhohlwa ukuthi akuxoxwanga yena kwagxotshwa ubaba wakhe manje akafuni ukutshela umthetho engabe bebatshelela nje ukuthi abakhulu mthaba benze sicele lento yakho Jobe 20:6 ya nomuntu molwakho lingafinyelela emafini nalento yakwazi ukuthi uyaziwe esontweni hayi bangasi ngeke bengenze lutho
thina sokutshela sikwazi Inkemba yakho uyabheda lenkemba yakho awufuni ukuza umthetho kaMshumayeli mayithi uMshumayeli akuyothandaza endaweni ethile wena uthi hayi angiyilapho vele uMshumayeli akanawo umsebenzi akanamasiko bakhona abantu abanjalo la ithi umkhokho engani ngisho umcimbi baba makuhlaxa nje kwandlana bayi engana bezukubuya bephethe amavenge angazi lokhu kuhaha mina ukuthi kuvelaphi ungazi wathemba iNazaretha ulibona ligodlile uyijeje hayi liphethe iNazaretha kanti nothuli kufanele ukhuthuzwe manje ufika nje emzini ombaphumi uyakhuthuzwa kuze niyeke lokhu kuthwala ngoba makugula kamasibani bana niyaya kasibani bani ngoba kuhlatshiwe nazi ukuthi nizofike nihle nize niphathe awusekho nje sizohamba nawe usuyaphuza uphathe ihamba idlana hayi ngeke bafowethu asingalibulali uyazi abantu sebeyazi nje ukuthi uma kuwumcimbi wamaNazaretha sizubuhle so sister guarantee ngakho sengisitha kini hayi yokuthini ngoba ningitshingile utshela iqiniso na sangiyisitha kini ngoba ngikhuluma iqiniso na buphathelani ukudla emsini yabantu ngoba ngisho emingcwabeni seniyakuphatha 7 hayi yekani ngayifundi ingwa ibuza ukuthi ukudla emsini yabantu kuthathelwani ngoba senikuthatha ngisho kufiwe ngisho sifeni ayazi amasaladi abengekho nje ayikhona ayi bekungemhle wona nomncwabo dlanga ngisho amaqole enkukhu afrayiwe kanti umthetho wakhona siyaphi baba uMshumayeli siyabonga baba kodwa nje bafowethu siyakuhlalwa akungafikwe lapho abafowethu kukhulu sibone nomunye nje uMshumayeli ojwayele ukuthi fase emqaleni abamfuna baba ngoba umele umthetho kaThembe yazi lo mhlawumbe uwazi waba nenkama enkulu nemali phela fasa phela manje uyafasa osibusane kuzwe amen